isibindi esingaka kahle kahle kusho ukuthi wena nje umdlwenguli ufanelwe yijele nje ayikho nje lento yakho uthatha iadvantage ngoba advantage njengane encane ukhohlakele uyisikhohlakali somfana uyisikhohlakali yazi ukhohlakele hayi ngiyakusaba shame. Ngiyanibingelela lana kababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So njengoba ngihleli nosisi la, kuqonde kona lokho ukuthi ngibhalelile today ngisimanga sokuthi uyafisa ukuqonda ukuthi kahle kahle yini la ngayitholi kahle kahle ngomuntu wakhe. Kodwa ke asazi nathi sizozo khama ngesikhathi. So asikasimuzwe ukuthi ingabe usiphatheleni. So Njani sisi? ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Uba isibongo sisi? Ngwakangcobo isibongo. Ngcobo. Ababa Ngcobo. Umapholo bafuza mashini. Waye ngibuka kanjalo. Abantu bangcobo ave bejesu badumile. Yabona njengoba ngikubuza isithakazelo. I'm sure ube nokuthi how umuntu uvela kuphi lo ngaba yes. Hayi asinazi. How ubuye ukuhlala? Hayi ngihlala ngwaseshowe but ngikhona la eThekwini. Mama aphi neshowe? Le go uyaya. Oh okay. So njengoba ula eThekwini uze ngokwesikolo noma uze ngokumsebenzi? Ya ngisho njalo ngithi ngize ngokumsebenzi la eThekwini. Okay. Oh, all right. So ngicela nje sivele sihlala phezu kodaba ungichazele kahle kahle ukuthi yini lo ungasayi understand ngoperson wakho njengoba uhleli la nami namhlanje. Hey. Side sona istory but nje ngizozama ukuthi ngithi kanje. Okay. So indaba kahle kahle ingomngane nami. Oh. Umngane nami nje nginongamqondi. I feel like ukuthi kunezinto like angifihlela zona. Cause yabo mina abangani nje naso leso sikhathi leso sokuthi kufika isikhathi sokuthi mhlawumbe ukhulume ngomuntu wakho yabo obvious umngane wakho niyakhuluma ngezinto ezikanjalo. So whenever mina every time mangizama ukuthi mhlawumbe ngikhuluma ngomuntu wami usiya igama lamuntu wami. So mangizama ukukhuluma naye like unoku-avoida nje sengingezwa futhi nakubantu kube yabo khona umuntu engezwe ngaye ukuthi engathi umngane wami unengane nosiya. So ngifuna kahle kahle ukuthi abe khona azongitshela kahle iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi kwakhe nosiya yabo. Usumi nesikhathi singanani uthanda nosiya? Ayisesiside kakhulu. I think wesibili lo nyaka ya. Okay. Ungani wakho nesikhathi singanani nabangani? From high school njengoba mina sengisebenza yena uqhubeka usafunda ke yena. Yeah. Yo, mhlambe yini le engaka ekwenza ukuthi okay uke wabona vele ama red flags njalo makukhuluma ngosiya uba no bamba ayeke okay wa notice then yini le ecike kakhulu iyaze yenza ukuthi awukulandelele lo daba labo boba ukuze uthole kahle ukuthi lento engicabanga iyo noma mhlambe ngicabanga nje engihluphayo engekho. Yeah, ake ngisho ukuthi kunesikhathi la khona umngalami wayengivakashelile yabo. So mengivakashelile ngabashiya I think mangikhumbula kahle kwakuyicall ngabashiya baba uthuna mengibuya yabo kongathi khona i-conversation ekhathekayo just because uqhamuka mina. Oh kwathulakala endlini. Yes. Bona labantu ukuthi like ngaba nakho ukusola ukuthi ngathi like bayazana or something but abafuna ukungitshela. Manje uba lo kwakusendlini ngaba usiya wayevakashela wendlini yakho kanye nomngane wakho noma mhlambe kusithini story uba novakashela umuntu kwakusendlini yami usiya vele boyfriend yami hlanga. Okay. Yeah. Wafika nomngane wakho khona la. Eze mina. Umthemba kangakanani umngane wakho? Yo, angifuni qamba mangashemi ngiyamthemba. Okay. Manake manje le yokucabanga ukuthi banomntwana boba uthu ibuya kuphi? Yo, mhlambe ngabe utshela umuntu noma khona izinto eziningi oyibone. Kona kwamba rumors yabo. Ngikhona umuntu engizwe ngaye but angifuni qamba manga. Angikho sure nokuthi ngifuna ukuzwa indesizwa ngifuna ukuzwa ngaye
from emlonyeni wakhe so that ngizokwazi ukuthi iqiniso because mina ngifuna angikholwa nje leyo nto angikholwa ukuthi bengangifihlela kanjani into engaka mangase kuthiwa yes banayike umntwana kuzobe sekwenzakalani ngobudlelwano bakho noSiya nobudlelwano bakho nomngane wakho ayikona kuzoba nzima ngifuna uqamba amanga because ngibathemba baba u2 and bangenza into enje so I think ngokwami ngiyamthanda umuntu wami uSiya so angiboni ukuthi mhlawumbe ngingaba yinto engahlukanisa mhlawumbe singahlala phansi sikhulume or something ngiyamthanda kakhulu angiboni nje ukuthi sesingahlukaniswa leyo nto okay kodwa khona ngingaba khona ukuthi like ngimquestion ukuthi yabo engayifihla kanjani into enje ma ukuthi ngempela banayo ingane baba u2 okay yazi khona lento le eke iyenzeke ngizokhuluma ngabantu besifazana because ngomunye wabo angazi kwabantu besilisa angizingeni but ukubone uthola ukuthi okay ngiyazi ukuthi bazongishaya kwi-comment section mengikhuluma ngalento le because sebangishaya before bathi why isitufuza ngaso sonke isikhathi ubuza ukuthi umuntu wakho uyanakekela yini financially lokho asikwazi ukunakekela awukwazi ukuthi ungathi uyintombazane yes asisebenze bafaneni akubona ukuthi siye emsebenzini if sivuma ukudlulana nabo but mfethu ngithandana nawe ngibhekelele phela fanele ngibe muhle ekhanda fanele nje nginuke kamnandi because ngiyintombi yakho hayi ngoba nakho sidayisa cha asidayisi Nkosi yami kudaliwe ukuthi indoda iyona ezobe provide vele akunandaba noma nishadile akunandaba noma nishadanga niyajola but if uthi uthandana nami angibe muhle phela Nkosi yami yebo so kuyenzeka kube khona lo muntu othandana naye uthi lo uma sibambisane nje wangaleso sikhashana it's fine nje angimboni nje nginayo empilweni yami na ku future mase kuba khona lo othi ngingenza noma yini may yena mezoba khona eduze kwami kuphelele so uSiya kuwena uyimuphi umlisa empilweni yakhe yilo obheka umshado nayo noma uma sibambisane nje wasikhashana masikhulisane nje sihleli nje sonke hayi okay sisi engingakusho mina noSiya like ngathini wonke umuntu nje uyazi kahle uyilo ofana ukuthi straight sami because sinama plans nje mesihleli nje soba uthuna unakho nje kungixoxela ukuthi yazi ngelinye ilanga ngifuna ukuthi ngiyekini yabo njengawo umuntu wesilisa mhlawumbe mayibona ukuthi nje uyafuna ukuba nefuture nawo so noSiya umuntu kanjalo uhlala esho ke nami vele ngiyamthanda so ngiyafuna ukuthi ngibe naye njengoba nje ihlezi naye ichaza so nje kahle straight sami ngiyaziwa kubo nayo yaziwe ekhaya nje sometimes maybe ngangithola ekhaya uthola ukuthi bazofanela yena ileyo relationship kanjani nje yeah so mangathi athi umngane wakho ayikho yonke lento ecabangayo ngisangaqhubeka umthembe futhi uyacabanga ukuthi mangase kuthiwa ayikho yonke lento ecabangayo lasicabanga leso silonda leso esizokakheka enhlizweni yakhe ngokuthi umngane nami kodwa ngicabangela izinto ezinjena kuzoba isilonda sashukela lesi sihlezi singapholi ukubona abantu abaphethe ushukela ukuthi bayanqunywa manje umlenze but uthola ukuthi still asipholanga sibhibhe so uzokwenza kanjani mekuthi kwakheka leso lobo buhlungu lobo enhlizweni yakhe ngokuthi umcabangela izinto ezinje mekukuthi lento ecabangayo ayikho ma ukuthi ayikho lento engicabangayo kushuthi ke sengingaxolisa akukho ukuthi ngizozehlisa kuyena but still ma ukuthi kahle yena uqinisile akangifihleli lutho ngizoxolisa ngizehlise siqhubeke sibabangani because umngane omkhulu kumina siclose ngalendlela that is why nje ngifuna nanokuthi ngilizwe ngaye iqiniso liphuma emlonyeni wakhe okay umngane wakho mhlambe yena ipersonality yakhe injani ngamchaza njengomuntu onjani mhlambe uyilo othulayo ophansi noma mhlambe uphuma silwe la empini nje la kuyiwa khona nawo phakathi noma mhlambe umuntu nje ungamchaza umthini hayi ngisho ngithi umuntu nje oyimela into yakhe hayi uyimela because nami kwezinye izinto kubo lelo mngani lo dubula ngaye kwezinye izinto
ngimeleli bullshine mina nkosiyami namahloni ngiyabasaba abantu kodwa nje makhona yena uyena uzokhuluma uyabo ulo mngane kanjalo ebephambili nje Sho ukuthi uyihlanyisti kahle kahle. Hayi uyena ke lawo. Yo. Sake nje kusinikeza inamba yakhe, simfonelile, simtholile and ukhona nje manje e-studio. Kuyikona ukuthi akazi ukuthi ubizo uba. So angazi ukulungele yini wena ukuthi umbone ukhulumisana naye ubuso nobuso khona uzokukhona ukuthola ukuthi lento ecabangayo iqiniso yini. Ngimbizi. Hayi, aseke singesikhathi ungambiza hayi. Osilandelayo. Alright, babuke lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Usisi ke uvumile ukuthi asijoyine kulolu hlelo ingakho esehleli nathi la. Kodwa ke okuningi sizokuzwa ekuhambeni kwesikhathi. Okwamanje asike simuze ukuthi usiphathele sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Umabala ehleli naye. Ngwakhanyile. Khanyile ungwani. Uyamazi usisi? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Umngane wami kuswela kudala. Oh okay. Mhlawumbe ngabe ubudlelwane benu bawuthuba unjani? Strong kakhulu because umngane wami sefana njengosisi. Okay. Mhlawumbe ngabe kukhona omfihlela kona angakwazi ngempilo yakho noma niyashare yonke into. Yeah, yena unakho ukungisharera izitori zakhe but khona into engazi mina ngamfihlela yona ngizathu sisile because ngangafuni ukuthi aphatheke kabuhlungu njengomngane wami. Okay. So njengoba ula namhlanje uyena sibhalelele kulelo hlelo ngesimanga sokuthi kunokuthize angakuqondi. So ngiyacela ukuthi umbuzo nombuzo akubuza wona. Cela ukuthi umphendule ngokweqiniso. Coma uphe nje isikhathi akhulumisana nawe. Okay. Ngicela ukukhulumisana naye. Unjani friend? Ngiyaphila. Hayi ngiyabonga ke ukuthi ufike la. Yize nombungazo ukuthi ubizelani. So kunento engangiphathe kahle yabo engifuna ukubuza yona. Sonke lesikhathi nje bengihlale ngibuka iyenzeka. So ngithe namhlanje ngibhalele kule show ngizosho kuwena ukuthi hayi mhlambe ungagcina usungitshela ukuthi kwenzakalani because njalo mangikhuluma ngomuntu wami usiya yazi ngihlaze nginothisa like mhlawumbe uthothi ngizoxoxela izinto njengomngane wami ngixoxela ukuthi mhlawumbe usiya wenzeni nani wena nje awubi excited uvele nje uyishintshe uthola ukuthi mhlawumbe uzoshintsha inkulumo noma mhlawumbe nje uthola ukuthi mhlawumbe kade usmile uhleka mase ngikhuluma ngosiya uyaqala usushintsha ubuso yabo ushintsha itopic nje awufuni ukukhuluma kanti into mina ngixoxa ukuthi kumele kahle ungijabulele njengomngane wakho yabo ngiba lost ukuthi why ungangijabuleli yabo kuningi ikhathi engayibala like mangakhuluma nosiya ushintsha yonke into nalokuthi uyakhona la khona nje kuningi vethu. So ngiyacela ukuthi ungichazele ukuthi kahle kwenzakalani mhlawumbe nami ngizoba right nje. Okay. Hayi mngani right. Ngane into engayisho la khona istory ongasazi. So kade senzeka. So sidala kakhulu. So ngangade ngihambile nabangani bami sahamba sawuphuza masambe nabangani bami sophuza mase ngithi ngiyabuya ngiyazama ukurequesta asa request because imoto zasengasekho. Okay fine. Ngizama ukuthi ngicela usiya ukuthi angilande because yena umuntu engimjwayele lapha ngasekhaya. Okay ngimfonela usiya azazongilanda because vele kwasekulate kakhulu. Mangilanda kusiya asasambeni isendlini la ahlala khona. Okay ngithi fine okay ayinkinga singahamba sendlini because vele ekhangebe bisakwazi ukuthi bangivulele because sikulate. Okay. Masamba sendlini usiya asasambeni sola le kamereni lakhe. Okay masamba sola le kamereni lakhe. Okay silale ekamereni because ngangade ngiphuzile. Masilale ekamereni usiya angijikele ebusuku. Mangijele usiya ebusuku. Ngimbuza ukuthi wenzani okay. Angitsho ukuthi ngaze ngenze lutho okay fine. Masihamba isikhathi because usiya uyazi ukuthi okay ngangiyi-virgin. Okay usiya agcina sathatha advantage ukuthi ngiphuzile alale nami. Melana nami kube buhlungu ukuthi okay ekhaya ngizothini. Alale nami okay ngivuye intathe kuseni vele ngihambe ngekhaya. Mangifike ekhaya. Ngingasho lutho mase bangibuza ekhaya ukuthi ngiphuma phi ngingasho lutho kunalokho ngivele nje ngakwazi ngisho ukukhuluma kunzima. Awukazi nje watshela umuntu ngalento? Akekho umuntu engaze ngemtshele because le ndaba le iyangihlukumeza.
ingakubo nje kuningi iyangihlukumeza. Okay ke kwase makhamba isikhathi ngabonakala ekhaya ukuthi ngimithi. So mangibonakala ekhaya ukuthi ngimithi mabe ngibuza ukuthi ngimithisa uba. Ngisho ukuthi umuntu engalala naye uyedwa empilweni yami usiya. Okay. Even nasekhaya ngakhola bethi usiya umuntu omdala kangaka. Ngithi yebo uyena. Manje wena decide ukuthula nayo yonke lento le. Ngangazi ukuthi ngizosiqala ngapi because ngangicabanga ukuthi bonke abantu bazongijaja because uyazi nawe utshwala hlezi bebujaja abantu ngaso sonke isikhathi. So ngangisaba because lento iyenzeka ngiphuzile kwangayona namhloso yami. Manje maso ubuyela kusiya uthini ngene? Ngabuyela kuyena usiya ngamtshela ukuthi ngimithi. Bese angiphume kuyena wangiblock. Oh my god. Mangithi ngiyamfonela ifoni ayisangeni. Mangithi ngiyamWhatsApp akhamba Kodwa ngikhonkolo wami. So angazi ngathini kodwa ileso story esenzeke empilweni yami ngikhuluma nawe njengane. Manje ngoba ngithi mina nawe we are friends, why bangangixoxeli ke lesi utshele mina ke as umngane wakho ungitshele lento le? Bekwenzima ukuthi ngikutshele because ubunge uzokwazi uku-understand. Ngiyavuma yenzeka wena noSiya ingakathandani isindala wawungeke uzi-understand. So ingakho ngathatha decision ukuthi ngithule. Yo, angikholwa ke mina lento le. uSiya uyalazi iqiniso. Okay, wakubeka kwacaca uMangcobo ukuthi nalemvashelile endlini yakhe niba yi3 and uye waphuma kancane nje ebe busy ngezinye izinto. Uthe nayibuye endlini wabona isikade kuxoxa kodwa manje ukungena kwakhe kwakuthula kwenu. Mhlambe njengoba uthi uSiya wathi miyeke phansi kade umtshela ukuthi kuzilungela isho lomndeni. Mhlambe ngabe ikona yini lokho nanikhuluma ngakho noma mhlambe wawuzama ukumgostela kodwa ungafuni umngane wakho ukuthi abone? Ngangizama ukumgostela ngimbuza ukuthi ngempela wenziwa yini ukuthi ingane angayondli. Avela athule njengathi akwenzakala ngalutho. Ekubeni ingane iphila because izokhona ingane igcina ifuna ukumazi ubaba wayo ukuthi uba. Manje awazi nabukeni la siyabisi bani lutho akazi angisize ngaluso Siya. Solo Ungcono kamana nabukeni ayabiza ngikhuluma ngovaselina lo wodwa. Akazi angenzele lutho. Yo, ingane igcina isiyondliwe ekhaya kubeni ekhaya bengahlangene. Basike kuthi umzali ngiyakulahla. Uhlala nendaba engaka? Bekunzima. Ola lo nje mina bese nginokusola nanokuthi mhlawumbe khona inkulu into eyenzekalayo phakathi kwenu noba utho. Kanti wakwenza into ebuhlungu kanje. Angazi. Nawe uyangibuka nje ngihlezi ngikhuluma ngaye ngiba excited ngiyajabula ngixoxela ukuthi uSiya ungenzeleni kanti wena uyazi ukuthi nje wakwenza into ebuhlungu kanje. Ngiyazi mhlawumbe ngakuphatha kabi le ndaba ngoba uyizwa namhlanje kodwa bekuyisona isikhathi sokuthi ngikutshele iqiniso because akusiza ukuthi lokhu ngithule nale ndaba because nami kwamina iyangidla ngaphakathi kunzima even impilo ayiqhubeki ngihlezi ngiyisola every day ukuthi why uNkulunkulu enza lento ebuhlungu kumina why because kunzima angifuni uqaba kunzima kakhulu. Abazali bakho basaphila bothu? Yebo bayaphila. Batheni mabebona umzukulu kodwa ubaba umntwana engavili? Bayangibuza phela ukuthi kwenzakalani. Kube khona ukuthi ngiyasaba ukuthi ngihlale phansi uma ngimtshele sonke istory. Angazi ukuthi uba umuntu engahlala phansi ngikhulume naye ukuze ngikwazi ukuthi ngiqonge isibini ngikhulume naye noma at least ngimchazele ukuthi kwenzakalani. Mhlambe uke wayibona ke i-psychologist wahlala naye phansi wakhuluma ngokuhlukumezeka kwakho? Akekho umuntu engake ngakhuluma naye. Awukazi uhile shuthi? Cha. Angisho vele nabangani uyamazi umntwana wakhe? Ngiyamazi. Uyafana noSiya Mbhili? Yazi yabo manje ngoba seyisho lento le sengiyaqala ukubona ukuthi hayi ngeke. Sengiyaqala ukubona amehla seyavuleka impela because bekuyinsola ngithi ekuqaleni but manje njengoba seyisho indaba nami ngiyasola ukuthi hayi ngeke. Bengisola impela ukuthi ngenzeka because like unayo insebe yaSiya. Uthe nina 2 years nindawonye? Yes, 2 years. Yena akaze zacela umntwana, akaze akhulume ngezinto enjalo? Akaze nakanye akaze eziphathe nje leyo nto. Akaze nje eziphathe. Ukhona ke umntwana kaSiya obumazi? No, ngazi ukuthi nje mina akanayo isibhizi nje sizama ukuba nengane thina soba u2 yena akanayo ingane. Yo. Azokwanzima.
Angazi noma ukuthi angisho ukuthi angikukholwa ngositshela kona. Kodwa ngiyacela bandla uzivumele simbuze usiya ukuthi mhlambe ngabe lokho okushoyo kuyiqiniso yini. Uma uzivumela kodwa I'm not forcing. Awunankinga singakhona umfonela. Anginayo inkinga cause uyena olazi iqiniso. Asizama ukuthi sivusa amanxeba kuwena, asizama ukuthi sikuthunuke no, but kufanele sibe nesiqinisekiso ngento oyitshela umngani wakho. So ngiyacela nje usinikeze ithuba sifone. Cela siphi ifoni? Hello? Yebo njani sisi? Uyemazi umbali ngoba? Yebo ngiyamazi. Oh, all right. Ubani umngane wakho omunye umaziyo? Umngane wakhe? Yes. Umngane kamuntu wakho ubani? Ngicabanga ukuthi ulo makhanyisa. Uyena lo bajwayelene naye kakhulu. Yebo. All right. Nginabo-ke la e-studio ka-Black Life. Umbali uye umuntu ongibhalelile ngesimanga sokuthi aka-understand kahle kahle ukuthi isithini story phakathi kwakho nomngane wakhe lo umshoyo njengamanje. Yes. So ngicela ungicacisele unayo history nomngane wakhe? Umakhanyisa? Yes. Umakhanyile ngimazi around. So hayi noma ngiyakhumbula noma ngumuntu. Kodwa khona ubusuku la umakhanyile angivumela khona. Ayisebusuku. Basho ukuthi uphuzile ke yabo. Wayephuzile. Suphuzile wangifonela wathi bethu ya ngiphuzile sacela uzongilanda. Ngathi okay it's fine. Ngeke ngizomlanda yabo. Bathi ngimise ngafuna ayingeke sokulate manje ngoba futhi intombazane engikwazi ukufisa yini. Ngicela siye endlini yami yabo. Yini enza ukuthi ungakwazi kumyisa kubo? Wasekulate and uyintombazane lo muntu lona. Yeah, but noma kuthiwa kulate kangakanani umntwana walapho kwakuthiwa inini yes angathethisa angashawa kodwa ngesimanga sokuthi ufikile ngeke baze bamvalele eminyango. So wena yini eyenza ukuthi ube nomusa omngaka ukuthi umyise endlini yakho ungambeki kubo? Ngisho ukuthi wayesedakile so base ngimbona ukuthi umuntu odidizela and yena ubokeke uyezongena enkingeni so ngicabanga ukuthi okay wathi ngimithathe ngimise endlini yami yabo uzokube ekuseni then bese ngiyahambisa inki yabo. Okay. And then wafika endlini yakho and yeah phela nami ngingathi ngindoda ngiyangeke yabo so useke wamshela before? Bo useke wamshela? Hayi bengazi ngimshela into yavele yazenzakalela nje one night yabo ngavele yabo kwenzakale nami yabo ayingeke saqala sihlala soyithuna ke yabo. Mike, according to your knowledge unavumelana? Yeah, ngasho kanjalo ngoba na ngathi wayeyifunela ngoba edakiwe. How? Okay. All right. Kona ke usichazelile njengoba uchazile kanjalo kodwa akusafani ke manje mengibuza ukuthi navumelana yini yena ukubeka ngendlela ukuthi anivumelananga. Awu kanjani? Mana ke ninayo umntwana noba u2? Umntwana? Engayazi le umntwana ukubutha umntwana. Kodwa ke awukazi uthola ikhole njalo. Na ngikhumbula sina ingane. Ineminyaka emibili. Wagcina nini ukuyibona? Isikhathi eside kade ngicela ukuyibona. Kodwa ingane yakho kodwa kade wagcina ukuyibona? Ya ngasho kanjani ingane yakho? Yini nje into okwamthengela yona umntwana wakho njengobaba? Awu no my chiefs no sweet lo
Okay. Okokuqala umntwana njengoba uthi una 2 akashongo kanjalo yena ukuthi una 2 akashongo kanjalo kuthina. And uthi akazi napkeni akazi bisi elibuya ephokothweni lakho. So shuthi udlala ngami. Ngikholwe ba mina. Sekumbali ubedlalisa ngeke ayisho uyazi ukuthi ubani angiyayondla ingane so ukuthathe lapho ukuthi mina akazi ngisazi ukuthi iqhamuka mina Imake naxoxa nafika phi ngokuthi umuntu wakho ke fanele atshelwe ukuthi nina senike nabandawonye ngokocansi kuphela hayi ngokobudlelwane. Sicela ungiphindela ngikuzwakala. Naxoxa nafika phi ngokuthi umuntu wakho umbali aziswe ngokuthi nina senike nalala noba u2 and kwaba khona umntwana. Ngicela ibena angibe ngiyafuthi usibini sokuthi ngimazi ngoba ngiyazi ukuphatheka uzobuya ngathi umuntu. Okay. Ngicela ke usiphe indlela esingase senze ngayo ke njengamanje because umbali uzixakile ngokuthi azafike la kule show okusho ukuthi uyafuna ukwazi ukwenzakalani phakathi kwakho noMakhanyile. So njengamanje ukulalele. Yeah. Ngabe mhlawumbe uyimisele ngokuthi mase bebuye la ukhulumisane naye ubuso nobuso umchazele sonke story. Angazi-ke mhlawumbe sekuva ngabo ukuthi bafuna kanjani. Kuzoya ngabo. Yebo ukuthi bafuna nokukhuluma nje. But mina ngokwami ngicabanga ukuthi uzoqonda umuzwa ngoba sokunye nje ukushisa yebo. Oh wena kahlahle bufuna kuhlezi kuyimfihlo. Angifanda ngizimfihlo but sengicabangela ukuthi omunye yabo. Yebo omunye omkwabo nje phele kamnandi yabo. Angisho khumbula ukuthi labantu laba babuya kudala from high school and wena uthandane noyedwa wabo manje. Yeah. So mawuthi usabela ukuthi kuzoba khona ingxabano izobe sivela because kumanje asikazi size silwe namuntu la e-studio. Sihleli nje kanje siyakhulumisana akasekho sebiza omunye ngenhlamba akasekho sosukuma washaya omunye. Kuyaxoxiswana nje ngesineke. Ngicela ube neqiniso ke bhuti uhlalisane nabo phansi ukhulumisane nabo bobawu2. Ayikho kodwa sicela ukukhulumisa nabo ngibone ukuthi ngenze njani. Angithembisi kodwa. Awuthembisi? Yebo. Kanjani manje? Angithembisi ukuthi isixazululo but ungangikhulumisa nabo ngibone ukuthi ngenze njani. Yena muphi? Yena lo. Umuntu wakho noma? Yena umuntu wakho. Okay. Hello? Ungifihlela into engaka? Yazi kahle kahle mina ayikho nje into esazongihlanganisa nawe ayikho. Hawu umnganami pho uthule nendaba engaka sonke lesikhathi. Umnganami uhlezi umbuka ezongivakashela. Cha besicabangela wena ukuthi Hayibo. iphule imfihlo bese yabona namantombazane. Isibindi esingaka. Kahle kahle kushuthi wena nje umdlwenguli ufanelwe yijele nje. Ayikho nje lento yakho, ayikho lento yakho. Uthatha advantage ngoba advantage njengane encane. Ukhohlakele uyisikhohlakali somfana uyisikhohlakali. Yazi ukhohlakele. Hayi ngiyakusaba shame. Bengithi ngiyathanda sonke lesikhathi. Hayi shame. Hayi ngeke. Hayibo. Hawu. Imali yami ngayo esingisele kuwena hawu. Hey. Uzokhuluma ngeimali
endabeni sensitive kanje uyazi ukuthi mina sizwana kanjani nomngane wami uzinhle. Ngiyakwazi lokuphatha now nengeke ayingathini ayikho. Kahle sonke lesikhathi bengibona ukuthi khona into ekhona mina phakathi kwenu. Sonke lesikhathi uthola ukuthi ngizonifica ngibhizi niyakhuluma. Maqhamuka mina niyathula kusho ukuthi imini isilima sonke lesikhathi bekuyimini isilima. Hey yazi ungijwayela kabi wena. Ungijwayela kabi. Worst part umngane wami. Ubungangitsheli kube khona nengane futhi ngaphezulu. Hey yazi awungiboni wena. Kuphinde kuzoba khona nengane. Kuzoba khona nengane ngaphezulu. Uthule nje awusho lutho. Ubuka isilima esingumini. Kodwa amaphutha ayenzeka. Hey, hayi cha shame. Hayi ukhohlakele. Ngiyakuvuma mina ukhohlakele shame. Udinga nje ukobolela ejele akadingi nokuthi ezeze xolela umngane wami ngalento omenze yona. Isibindi sakhe esingaka. Isibindi esingaka. Ngiciwa nanokukhuluma nawe nje mina manje. Uyangidina. Ungaqali please asikhulume. Ungaqali. Hayibo. Sikhohlakala samfana. Hayi. Siyabonga kakhulu futhi ngesikhathi sakho. Kodwa ke ngicela ukukuthemba mawuthi uzoyilungisa yonke lento le. Ya, ngomfundisa nayo yini. Hello. Unjani? Ayikho into engirathi yona njengamanje ngoba uphika yonke into. Ayikho into engirathi yona. Cause wathatha igunya lokuthi ulale nami kubeni ngiyintombi. Waqeda lapho wangimithisa mase ngithi ngiyakufonela ukuthi okay khase kuyabonakala ukuthi singimithi wenza njani wena. Wangiblock, wadelete inamba. Kumele ngibe right mina ekubeni ingane yakho namhlanje ayimazi ubaba ukuthi uba. Sanesibindi sokubuza ukuthi right. Yini kumele ngikhulume nawe ngoba phela ayikho into kumele ngikhulume nawe. Hayi she. Unjalo unamanga, yonke into ekhuluma yamanga. Unamanga. Iminyaka emingaka. Kodwa namanje ngiyabona Yo, hayi. Yabo wena ziningi izinto ezikhulumayo njengamanje. 2 uyazi ukuthi ngangidake kwangamela ulale nami. Kwangamela ulale nami. Cause wawazi nawe ukuthi into ezophetha la vele kufanele ukuthi uMdlengulu ulala kanjani nambona ukuthi ngidakiwe kubeni wena ungadakiwe. Ulala kanjani nambona ubone ukuthi ngidakiwe. Angikho right wena ukudakiwe wena udakiwe. Masasa advantage ukuthi ulale nami. Uqeda lapho ukhuluma amanga. No, ukhuluma amanga cha. Amanga wonke wakhulumayo amanga nje into ekhulumayo la. Ayikho into engayibona cha. Yabona njengamanje istory esikhulumayo azizwakali ayikho into ekhulumayo ukuthi kuyikhona nje ukuthi mfethu nje njengamanje ukuthi angazi ngathini kwangane le enginayo nawe hayi angibone nokuthi sazokuthanda angiboni into kumele uyenze nje mfethu ukuthi uhambe yokho ekhaya kwaphela cause lo ntombi wabuthatha ngamina ngabe buthathwa wena wangifaka inkingeni nginengane mina ngabe nginangane kwamina ngiyingane ngimncane mala ngiyaqhubeka ngiyafunda esikoleni kwenzakalani ngempilo yami ekubeni ngazi uzuyondla ingane ekubeni ngazi uzwathenga amapampers awazi nanokuthi yini amapampers base uzongitshela ukuthi ngabonani ekubeni nathatha umntombi wami ngabonani hayi cha uyanyanyisa shame Ayiwenyanyisa. Siyabonga kakhulu futhi ngesikhathi sakho ngicela ulungise la kufanele ulungise khona. Siyabonga kakhulu. Into engithanda kakhulu ngokuthi niyavikelana omunye komunye okusho ukuthi ubungani benu buqinile ngempela kanjengoba kade uchaza. So ke kusuka manje ke phambili mhlambe sizoqhubeka no siya. Ngibona sis. Ngibona umuntu okwazi ukufihla imfihlo engaka. Angazi mhlambe kuningi angifihlela kona engakwazi mina okukhulu mhlambe kunalokho. Okay. So angiyiboni nje mina ngiqhubeka nomuntu kanjalo. Angiyibona ngifuna uqamba amanga. Kodwa ke ubudlelwane benu bawuthuba uyaqhubeka. Hayi anginankinga nomngane wami. Cause icacile ukuthi akusiyena owayesephutheni. Nangu umuntu okuyena unenkinga. Asazi ukuthembisile ukuthi uzolungisa but angazi noma iqiniso yini kodwa ke ngicela ukuthi ningasidukeli kakhulu nobabili because siyakudinga opart 2 fanele sibone ukuthi kahle the time kade nisuka la kwagcina kwenzekeni. Alright. Mbukela ekhaya kuyavela ngazi ukuthi iqiniso
lizivelela yona ngendlela ekade ingaplanwanga. Cela ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare, upart 2 uzoza kungesikhathi esingakanani. Bye. Is there Black Life TV?